subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on TV. Keep at your Premiership. Orlando Pirates 3, Chippa 0. I'm joined by Umakani. Yabona nje sikhuluma ivar. Isizini isaqala abantu abangatatazeli. Isizini isaqala. Bathi ucoach uthi unama mistake awenzayo. Abaningi yabona lento lokho speed uMbuthuma ngisa ngamdlalisa ngamfake noma late egist. Kanti labo 20 minutes. Angaqala uMbuthuma because umfaka li pressure endakenzi. Yabona. Sibo uyabaza. Kadini mzani wa Buthuma ukora aka-assist akakori yini kanti umsebenzi uyadefenda ushilo wathi ugolkipa ushilo ukwinto wathi ugolkipa hayi sibu uyasibulala ucoach unenkani ucoach unenkani akufuna umamela lo coach Paula unocoach wangempela Alright. Mapakania. Ngiyantela bafethu bekezelani bafethu. Ubuthuma ningamhleki ngoba nizomkhipha egamini bafethu. Ngiyantela umlungu masimlindeni. Kodwa into engingayithandi angiyithandi lento. Ngicela umlungu adlale. Adlaliswe. Sibone ukuthi siphathelene ngoba siyadliwa siyaluza la ngaphandle siyadraw senza yonke. Ngicela umlungu bafethu. Sibone ukuthi siphathelene. Umbuthuma nimyeke adlala igame yakhe yamaze Buthuma pick up your socks boy. Ngiyabonga Mapakania.